Next Africa. Bheka Yebo kuphelile ngamanje akuphelile. Awu. BK. Cha. Sanibona noyingane zawethu nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ngezo. Mina ngane zawethu ke ngifeza ngithuthunga ngakho manje bathi iLaspo namaGumede. Mhlambe makuthi usemosha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu inkakha umculo amaskande laphana ke ingozi nenyanti isigazi insizwe phansi ematuba lapha nomgojeli umfoka Ncube lapha insizwe ke ibe sengozini yemoto lapha ke njengoba uzibonele esithombeni lapha ukuthi ke insizwa kuthiwa ilimele lapha ke istatement esibhalwe uMdumazi umfoka Mhlongo efika sinamele ikhasini lakhe ku Facebook uMdumazi gezele indawo loMhlongo uthi ngifisela ukulula mokuphuthumayo nkabi yakithi umgojeli amadlozi ke aphebeze ukuba izimo zomhlaba ngeke sathini ngazo sikhulekela impilo ngazo kwethu bhala kanjalo insizwa ke la kucace khona ukuthi insizwa umgojeli umfoka Ncube ngathi ke ibe sengozini yemoto lapha nasi red inkezo siyifisela ukululama okuphuthumayo lapha insizwa ibuye impela endimeni idlalela abantu lapha inkostini emnandi dlala abantu ingoma ezimnandi ngazo kwethu bekuzindaba enginiletha zona zingekho kahle indaba ezibhlungu lapha ngakhohlwa ukusubscribe ngilandela ku Facebook @right inkezo nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.